Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Ngegama likaYisebe nendodana nomoya ocwebileyo. Musa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sifunde incwadi kaJeremiya umprofete, isahluko se-17, ivesi le-5 kuze kube ivesi le-10. Isho njalo inkosi ithi, qalekiwe umuntu ogabe ngabantu, othemba kubantu abaphansi komthetho wokufa. Onhliziyo yakhe isuke enkosini. Uyakufana nesihlahla esimile ogwadule, angaboni okuhle. Uyahlala ezindaweni ezingenamanzi ehlane, ezweni likaSawoti, ongakhe muntu kulona. Busisiwe umuntu othembele uNkulunkulu, okhosele enkosini. Uyakufana nomuthi otshalwe ngasemanzini, onabisele izimpande zawo emswakameni, awunakwesaba ukushisa kwelanga. Amaqabunga awo ayohlala eluhlaza, awanakuxobiseka nangenkathi yokumisa. Awusoze wakhawula ukuthela izithelo. Inhliziyo yomuntu igcwele inkohliso yonke, ixhwalile. Ngubani ongayiqonda na? Mina Nkosi ngihlola izinhliziyo, ngivivinye ingqondo yomuntu, nginika yilowo nayilowo njengoba kufanele, nanjengoba kufanele izenzo zezithelo zakhe. Thandwa zami, ngiyibuka le ndaba kaJeremiya. Uhlala kumina leli vesi elithi, qalekiwe umuntu ogabe ngabantu. Kahle kahle bengifisa ukuthi uyingozi umuntu ogabe ngabantu. Ingozi umuntu ongakwazi ukuzimela. Uyingozi umuntu obeka impilo yakhe yonke kubantu. Yabona ithandwa zami, empilweni sonke siyazama. Kodwa uyingozi umuntu obudgeta ngawe. Ingozi umuntu othi hayi usibani bani meyihola sokwenza ukuthi. Kodwa futhi uyingozi umuntu oncika kuwena ngakho konke. Ngoba mhlazane lo oncike kuyena wavuka ubuntu, wavuka ubulwane, uyokwenza njani? Mhlazane lo oncike kuyena wavukwa izinto zakhe, uyokwenza njani? Mhlambe enye into engisabayo, ngiyasaba ukungakwazi ukuzimela. Ngiyasaba ungakwazi ukuzenzela izinto. Ngiyasaba ukuhlezi uncenga. Ngiyasaba ungabi nezinto zakho. Ngiyasaba ukuthi kube khona umuntu okwazi ukucontrola impilo yakho, okwazi ukushintsha guqule impilo yakho ngendlela eyisimanga. Ngiyasaba leyo nto. Ngiyamsaba umuntu uma ungavumanga kuyena namhlanje, uma engalalanga kahle namhlanje, kungase kuseni ngingesenamsebenzi. Ngiyamsaba umuntu onjalo. Ngiyasaba ukuncika kakhulu komunye umuntu. Sho njalo namhlanje uNkulunkulu. Uyingozi uqalekiwe, ulahliwe umuntu ogabe ngabantu. Kodwa ke futhi besethi ubusisiwe, unenhlanhla umuntu othemba enkosini. Lana ke kunento engifuna ukuyibuka. Ngibuka mhlambe hayi ukubusiswa
nokubusiseka nenhlanhla yomuntu, kodwa ngibuka ukuthembeka kukaNkulunkulu. Ngibuka ukuthi nangethembeka uNkulunkulu, nangeba nomusa uNkulunkulu, nangesenzela uNkulunkulu. uNkulunkulu akamdeli umuntu wakhe. uNkulunkulu akashiye endleleni. uNkulunkulu kahle kahle akasilahli. Uthe bazi ububi bethu, ekwazi ukuphambuka kwethu, ewazi amacala namanyala ethu, kodwa ngasilahli. uNkulunkulu akamdeli umuntu wakhe. uNkulunkulu akamlahli umuntu wakhe. Uthi uqalekisiwe othemba kubantu fana nesihlahla esitshalwe endaweni elihlane, fana nesihlahla esitshalwe endaweni kasawoti. Nothing grows. Ayikho into ekhulayo. Kodwa unenhlanhla othemba uNkulunkulu. Ngoba lesi sihlahla ompande zaso zigijimela emanzini. Ompande zazo zihlezi ithola ukudla. Ngiyamthanda umuntu oncike enkosini, ngoba uNkulunkulu akadipendi kuma moods, kodwa uhlezi ethembeke njalo. Bese shigama elingithintayo athi inhliziyo yomuntu igcwele inkohliso. Inhliziyo yomuntu ixhwalile. Athi ubani ongayiqonda na? Athi inhliziyo yomuntu mina ngiyayihlolisisa, mina ngiyayivivinya. Ibalekile kumina leyo. uNkulunkulu uyayazi inhliziyo yomuntu. Uyabona uma singabazali siyazazi ingane zethu. Yabona ingane yakho isancane uyasho ukuthi hey uzophana lo, ave nenhliziyo enhle, ave phana. Uyamazi futhi umntana ukuthi awulona ave bathanda abantu. Uyamazi futhi umntana ukuthi lona ave itshela. Uyamazi futhi umntwana othi lo ukuhlaza. Uyamazi futhi nomntwana othi lo unenhliziyo embi. Njengomzali uyabaza abantu bakho. Uyabazi ke futhi nabantwana bakho. Nasekukhuleni kwabo azive zincane izinto ezisimangazayo ngabantwana bethu. Yabona abazali abazazi ingane zabo nabaneqiniso bazosho ukuthi vele lo nasemncaneni bakhe wayethi medla makhona ingane eqhamukayo agijime ayoyifunza. Nasemncaneni bakhe wayethi mayibona umuntu esebenza agijima ayomsiza. Nasemncaneni bakhe wayingeve encishana. Uyibona incane. Nalana uNkulunkulu ukhuluma ngento ebalekile. Athi inhliziyo kanti awuyazi. Kanti inhliziyo sewuyikhohliwe yini? Ukuthi abantu babazilwane. Now into ebuhlungu ithi uNkulunkulu akasambuleli inhliziyo yomuntu. Inhliziyo ayiveli ngaphandle uyibona uyifuna, kodwa kunezinto umuntu azenzayo uma umuntu oqaphelayo bese uyabona ukuthi hlobo luni lomuntu lolu. Yila ubona khona ukuthi hayi uSibanibani ave nenhliziyo enhle. uSibanibani uyakwazi ukuphila nabantu. uSibanibani uyahlonipha. Hayi uSibanibani uma ufuna into yakhe ilunge ungamfaki uSibanibani lapha, ngoba umke wamfaka kokwenzeka ukuthi nokuthi. Uthi kuNkulunkulu mina ngihlolisisa inhliziyo. Mhlawumbe ngiyayithanda leyo. Abanye bethu abayihlolisisi inhliziyo. Abanye bethu singena ezintweni nabantu esingabazi, sigcine enyameni nabo. Asihlolisisi inhliziyo. Uvelaphi lo muntu? Khuliswephi lo muntu?
khuliswe kanje, hlobo luni lomuntu engimlethe empilweni yami, hlobo luni lomuntu engimlethe emndenini wami, hlobo luni lamuntu ozongizalela abantwana bami, hlobo luni lomuntu engizomzalela abantwana. Ndlovukazi izwi la ibe nathi sibusise sivikele, bayisikhanyisele sinika amandla nomusa nothando lukaNkulunkulu Somandla, yena onguyise nendodana nomoya ocebileyo. Amen.